Usola izidakamizwa ibhungu lasemidi owadlwengula isaguga esiwumakhelwane maqede sashona. Owesilisa oneminyaka ngu-27 osola ngokungenela isaguga ekhaya laso sesilele wazidlwengula amaqede wabaleka. Iphephandaba lithola ukuthi isaguga sihlaba umkhosi amaphoyisa akwazi ukubamba umsola okuthiwa noma-ke ube umngane omkhulu womzukulu kagogo osanda kudlula emhlabeni. Isaguga sishonele esibhedlela ngenxa yokulimala obekuhambisana nalokhu kudlwengula. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Netitunda usiqinisekisile lesi sigameko. Uthe kusolakala ukuthi owesilisa wasegodini lasemidilova uhlalele ugogo wamdlwengula. Kube ukuthi owesilisa ungenele ugogo ohlala yedwa wamdlwengula. Owesilisa ubalekile kodwa kuphenyo lwamaphoyisa lugcine lukholile ekutheni egcine eboshiwe. Usho kanje, ilungu lomndeni elingeke lidalulwe igama lalo lithe-ke basashaqekile ngalesi sigameko. Lidalula ukuthi owesilisa osolayo bezwana kakhulu nesaguga futhi-ke besimethemba kakhulu. Uthe yingakho kuthe uma-ke ngqongqoze ebusuku samvulela kanti usezosigila imikhuba. Ibuhlungu kakhulu into eyenziwe kugogo namanje sisazibuza siyasiphendula ukuthi ubengenwe yini lo mfana ukuthi sengaze enze into noma-ke enesihluku kanje. Usho kanje, uveze ukuthi bese kuphela isikhathi eside lo mfana nobudlela lobuhle kakhulu nomndeni kagogo. Wathi-ke namanje akuvumi ukuthi bakhole ukuthi nguyena ngempela lo owenze kanje. Lo mfana bazi ukuthi ugogo noma-ke usehlala yedwa njengoba-ke kwashona ayehlala naye. Ugogo kube lula ukuba amvulele ngoba ungumuntu amaziyo futhi-ke amethembayo. Ilungu lomndeni lidalula ukuthi ugogo akazange ashone ngesikhathi ibhungu limdlwengula kodwa ushone esesibhedlela. Ithe ugogo ushone ebalisa ngokuthi kubona bonke abantu sengazakile umfana bemethemba kangaka pho. Ugogo kumlimazile kakhulu emoyeni wakhe ukuthi lento yenziwe ngumuntu abemazi ubengakholwa. Usho kanje, uthe ucabanga ukuthi ikhona lokho okugcina kudala ukuthi ugogo ashone. Iphephandaba isolezwe likhulume nomthombo owazi noma kolwazi loludaba waveza ukuthi owesilisa ungumuntu olungile kodwa uhlulwa izidakamizwa. Uthe umane wajika nje esithubeni waba ngumuntu ogxile kakhulu ezidakamizweni. Awubuke nje manje ukuthi impilo yakhe seyimane yaphela nje kanjalo njengoba-ke seyobhadla ejele. Iyamlimaza lo mfana lento-ke asengene kuyona. Usho kanje, ngifisa ukuthi ngizwe lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Mina sengiphuma kanje.